Amshengu. Dola Mavuso. Nayi ingane yakho. Ibhekeni. Esejele. Manje ngigeza sona. Isinyama sasejele. Angifuni ukuzibona ngibuyele ejele futhi. Ngifuna ukuyohlangana nengane zami nomndeni wami. Ngicela nibe nami kusuka manje. Sinyama sasejele. Ngithi phuma, phuma, phuma nje kimi. Ngifuna ukuphila impilo yami manje. I want to live my life now. I swear. Ngiyakutshela I want to live my life. So manje uNkulunkulu yena phela uyaziyo ukuthi impilo yami izoba kuphi. Ngifuna ingane zami, ngifuna konke. Nina bakaMshengu, ake ningibhekeni. Nalethola lesakhe lesi baba uMshweshwe. Oh, uMshweshwe. Hayi bo, Sipho. Siphola lo. Sipho mntwana against mntwana. Hayi bo, bona kuchape kanjani mfana yami. What of life phela uboy? Hayi lova mfana, bangamnikanga ngisho bangamnikanga yonke mfana i-weekend mfethu. Wena wazi lutho. Intombazane uyithatha uyifake endaweni enje. Ah, vele kuthamba isimile. Lova mfethu kuphila kanje ndoda kuyeThekwini uyithatha le. Hayi bafayi, ngalingeke uyicabange leyo. Siphola, hayi ngeke azayenzeke leyo. Khohlwa, khohlwa. Bese kuthi iqhamukaphi leyo imali yokuya eThekwini. Uyambona ke lo mngani lo wakho lo. Ndoda, uSipho ngayenza kanjani leyo nto? Hayi, hayi. Dala mfethu ngikhuza ngoSipho, ngikhuluma ngoSipho kamanje mfethu. Angazithatha imali yethu akhiphe intombi yayo ngayo. Hayi, hayi. Ya yazi bese nginentelo kanjani ngale mali. Lokho ndoda, mina ngiyayifuna le mali. Hayi Sipho, hayi. Mina ngiyayifuna le mali. Hayi, USipho uzongiyazi Sipho, kahle hayi, nje. Sipho, hayi. Uzongiyazi kahle uSipho ukuthi mina ngubani nje. Mara ukuthi angaze asijikele for intombi. Mfethu cabanga mfethu ngalesishasha lezakhe mfethu. Cabanga uSipho ngalesifebe lesakhe mfethu. Ene nawe kudala ngikutshela ngoSipho mfethu. Sipho usijwayela. Bathi uyazini wena lokho? Asambe mfethu. Khona iplan nginayo. Plan ya. Asambe ndoda, sabona phambili asambe. Uzosibuyisela imali. Sukuma sambe. Sukuma sambe. Khuluma mina ngithi manje asambe ngine-plan. Hayi. Khathala nje. Usisi wami akasabuyi naye. Hayi. Hayi, yo. Kodwa imali esebenza imali akukho kuwe. Hayi. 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 Mina ngikuphila emhlabeni akukho kuwe. Ah. Oh. Yani. Jobe bathi ubugebengu abukhokheli. Bukhuphi. Thina sithi nje zigini funa nje ukubabona emehlweni nje. Mabathi majita asambe silandeni imali yethu lapha. Bazabe banjani? Babhekana kanjani? Kanti sifikile isigulukudu. Ebethi ngiyofela ejele. Ha. Phuza mina manje imali yabo, imali yethu, yethu. Bese wami uzofika uzobona ukuthi kwenzakalani imini nje. Akukho kuye. Tep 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 tep. Ngakhatha kanjani bhuti? Swami. Bandayo. Hey bhuti. Lenze njani ngawe? Akukapheli ngisho nenyanga nje uphuma ejele. Kodwa buka, ifridge igcwele, sona room lakho. Bhuti ngani mina ngithi uthi awunamali? Ubela kunamali. Siswami. Awu ufika nje awusawusho ukuthi iholidi lakho belinjani? Ngizele abantu lakho kanjani? Sofika nje unolaka nje sethi uyathetha nje utshela ngamafridge. Kahle Bhuti yazini angisiyona ingane. Cothi ungitshela iqiniso bhuti. Usofuna sowubuyela ebugebengwini bakho bhuti. Usofuna ukubuyela lapha ejele futhi. Ufuna ukushiya mina nengane zakho bhuti. Siswami. Ayekho umuntu engimthembayo njengawe. And ngicela nje ukukutshela iqiniso. Iqiniso ngizokutshela lona. Ngicela hlale between mina nawe. Ngiyacela. Okay. Sisi wami. Yeah, bhuti. Yasiqiniso ngizokutshela lona. Ngikutshela lona ngoba ngikuthemba. And kuzobe secret between mina nawe. Sisi wami, uyakhumbula ngalesa sikhathi ngibuya ejele ngiyogeza isinyama. Mangibhizi nongigeza isinyama, ngabona amadoda amathathu. Phethe ibheke ngake nje green nje ngathi amasoja. Bakhupha bafaka ngibabhekile nje ngithulile. Hawu. Babahamba bathi ukusuka kwami lapho naya lapho laba khupha. Baloku ngikhupha thola ibheke ngithole imali phakathi. Ngingakubona nje nje namhlanje. Manje bhuti abazi abantu laba. Cha, abantu laba ngiyabazi kodwa angicabanga ukuthi basacabanga ukuthi mina. Uyezwa na ukuthi unwami kanjani? Fridge igcwele. Nandi. And ngiyeza futhi sengilambile. Hayi bhuti wenze something. Hayi. Futhi dla. Iphakele. Hawu yebo bhuti. Nokuthi qaqa kancane la umphimbo. Hayi boy boy. Into zomphimbo. We, awuse-stingy. Khohle into zomphimbo. Manje kumele siphumeke nengane ke siye. Untweni. Soft life. Soft life. Manje Soft impilo, soft everything. Hey! Hey bo, ini ngikutshela na khokhela. We! Awu, futhi ngithi ngingubo futhi. Futhi! Welcome. Ya. Wena mdayisi, mthengisi. Uthi ukhipha intombi yakho ikhipha ngemali yethu. Bazokuhlanyela. Seniyahlanya nani? Manje ngisho ngithi silima ngizobheka phansi manje ngixafu. Iphi imali yethu ndoda? Bazomdabela. Imali? Uthi imali yenzeni? Uthi imali lahlekile. Ungazenza uthisha ubuza into oyaziyo. Hamba kwakho la. Nemali yethu. Yanyamalala. Qha. Uma ngayikhiphi leyo imali. Ukushaya ikhanda ntwana megazi zokuqwala lekusisi wakho. Angizwa ukuthi ngithini? Yazini. Sengifikile. La ngidini enhle ne. Mina uthi siyahamba manje. Sofuna labantu abathatha imali yethu. Busy ne la. Klef klef klef. Kafaka man. Futhi Hello, Sandra. Yazi ngeke ukukholwe man, like yonke into manje iba ngathi magic. Yabona ubhuti wami yima like yazi I understand ukuthi life iyashintsha sithandwa. Lalela ke. Eshintisa ubhuti wami uphuma ejele. Like ushintsha yonke into. Futhi nje ngiyezwa manje mhlambe manje ngasikhipha siyeThekwini futhi. Yabona sothola ukuncebuleka lokho siphume nje sothola ama massage yonke into le soft life. Oh. Uphuma ejele. So imali uyithole kanjani? Hayi uyithe kimi. Uyabona that time aphuma ejele. Yathi yena makathi ahamba uyogeza isinyama lapho boom boom boom. Uthi wabona abafana abagubhela imali lapho wahamba yena wayikhipha imali leyo. Wayithatha imali ke yabona wahamba. So manje endlini ngiyafika ifridge igcwele. Sithandwa kukhona ama cheese and bacon. Ngizodla i-full breakfast yo. Hawu Sandra manje why uba phansi so? Uzobuyela kumina? Ha-a. Why njalo nje mina mangithi ini ngiyakuxoxela indaba ezimnandi wena uthi uzobuyela kumina? Kodwa why ungafuthi mina ngijabule sithandwa? A-ana, a-a. Hayi, hayi kulungile ke ujwayele. Hayi, okay bye. Hayi. Ama boyfriend wethu abe yes turn off. Turn off. Umuntu into uthi for peace of life. Bacon. Like cabanga nje sengithi Sophie, bring this for me. Ah, God has love for hey, lifesaver. Thank you Mpilo, thank you. Everything. Thank you. Oh. Eish, yazi ubhuti lifesaver. Surprise! Sipho senzeni ingane? Sipho wenzeni? Khululeka. Awakafi. Awakafi. Uchaza ukuthini Sipho? Uzobabulala? Uzobabulala Sipho? Chaza ukuthini? Chaza ukuthi mangatholi imali yami. Mangatholi imali yami. Chaza ukuthi kwamele ukuthi bafe kanye kanye nawe. Sipho ngakunika ubuntombi bami ngitsho ukuthi ngiyangithanda Sipho. Manje yini into oyenzayo Sipho? Yini into oyenzayo? Ethi ngikutshele ke. Number 1. Angizange mina ngake ngezwe kuthiwa kukhona uthando la ngaphandle la. Number 2. Number 2. Angizange ngakubamba ngenkani mina. Athi kunika intombi bakho. Yes. And futhi mina fana. Hayi. Ngisithandela imali. Than wena. Mhlawumbe uyangizwa mina. Ntokazi, ngiyabuya manje. Ngiyabuya manje. Uyithe sisebenzisa sonke masuzivalela ngaphandle. Sinani isikhwama? No. Ngizochasela mangibuya. Ngizonichasela yonke into mangibuya. Yes. Sekwe. Sekwe. Kana sikhwama leso mfana phansi. Thatha isikhwama. Tsek. Fake le bhanti lamaplastiki wena. Huh? Asithembe ukuthi le mali leyo akayithinti wena. Lutho mfethu. Futhi Asikhulumeni bafethu. Iyashoda le mali. Asikhulumeni bafethu. Ngikutshele. Bafethu Mali iyashoda. Asikhulumeni nje. Wena yi. Awuthi ngikutshele. Yazini. Sengizwile. Actually zwile. Mana laba banginyanyiseli. Zwile. Bafethu. Bakumsindo manje. Zwile yabona. Ngale team nyana liqhunyana le lamakonjana. Yezwa Hotman. Enhlaki le kudala ezwa. Saseyintwana yini beniphethe? Azi-ke ukuthi sokuphethe thina. Khala sethu ziphathile. Zoshaya isikinci leso wena uzosijayivela. Bafethu. Bengazimiselanga kahle kahle. Bengazimiselanga kwenza into engenzile. Bengidlula nje nami. Ngathi mina inhlanhla yami. Baba, ake sithembe. Asithembe ukuthi le mali lephelele ngapha. Angaphelelanga. Bafethu ngiyaxolisa. Ungixoleleni bafethu. Hey mfethu iyashoda le mali. Bazokuhlanyisa mfana. Bafethu Bazokuhlanyisa Hotman bazokudrive crazy wena. ngizoyikhokha imali yenu yonke bafethu iphelele ngixoleleni bafethu. Ye baba. Hotman. Hotman. Yazini bazokuhlanyisa. Yazi. Ubala nje wena. Ubala nje. Sodla imali wena. Uyajwayela wena. Funa ukunya. Imali. Azini Hotman. Lokho yanginyanyisa. Ungcono nje sixoxe le mali manje. Anawo amadlozi. It's fine, fit. It's fine. It's fine. It's fine, fit. Futhi hlalani phansi. Yini wena? Kuko uthandazele bayi. Asi ngoba ngapha. Ha? Asi le. Yale mali nyana le uthathile usenti lo uthathile usitholele. Wani. Ngale mali nyana le uthathile uhambe uyokadokotela uyorepair inyawo lakho masiba. Wala. Sambe shele njale ifa la masimu. Konjani konjani amasimu.